Isicelo sokubekwa phansi kwezibhamu siza nje kunokungaboni ngasolinye kweigodi, unyango nomusi kwaNongoma okwasuswa ukugwazana kwezingane esikoleni. Lolu dungunyane sedlule nabantu abaningi. Ngiyacela insizwe njengoba ziyemakhaya. Ziyemakhaya seziyehla ngoba uDisemba ezoqala. Ngicela ukuthi engathi amathongazo namadlozi yonke into isibhamu ngicela ukuthi onesumthetho akasifake ku-safety. Imidlalo yendishi iphothulwe ngengoma yokuvala unyaka. Kule midlalo yendishi yanonyaka amagoso enze imali engu-380,200 wamarandi sihlanganisiwe. Ingoma yokuvula unyaka izosingathwa igoso uChwi Sibisi esigodini saseNzama kwaNongoma mhla zi2 kuMasingana. Kusenjalo njengenjwayelo inkosi yamachunu ungangendlovu kaSimakade kaMzochithwayo ivakashele isizwe sayo eGoli engomeni yokuvala unyaka. Inkosi yabeNguni egqugquzele ukuthula ezweni sayo ngamaholide kaKhisimusi. Ingoma kaKhisimusi yamachunu izobanjelwa eSabeni mhla zi-30 kuZibandlela.